Siyabonga kakhulu Mr Duma, hayi kuyintokozo nakuthina ukuthi ube nathi. Namhlanje sihlangene ngawo ke upart 3, engathi upart 3. Yes, upart 3 namhlanje. Sihlangene ngawo upart 3 la sikhuluma khona ngokuhlobana komuntu nemvelo. Namhlanje ke sizophendula imibuzo evele izolo. Ngizoyifunda nje lemibuzo, then after that ngizobe sengihanda over intambo kubaba iguest yethu ubaba Duma. Umbuzo wokuqala ovelile uthi senze njani ukuthi sibuyele kwimvelo ukuze isisebenzele imvelo, ngoba kuyavela ukuthi imvelo nathi sinto eyodwa. Umbuzo wokuqala loyo. Ngiyabonga Hlonishwa, ngiyabonga kakhulu ngokudlalela nje kamnandi nangokuveza nje imibuzo ukuthi ime kanjani, ngoba lapho kufika khona size senze lolu hlelo namhlanje ingenxa yemibuzo ebekhona ekufanele ukuthi siyiphendule. La kubuzwe khona lokuqala nje engizoqala ngawo ngokuthi nakho-ke sidokusiwe kwimvelo sasuswa kona konke okwethu nangemithetho yemvelo. Singenza njani ukubuyela kwimvelo senze ukuthi imvelo isebenzele thina? Iwona mbuzo lo engizoqala ngawo ukuthi nguphendule namhlanje. Uma sikhuluma ngenature sizoye sikhuluma ngendalo. Indalo ke inomthetho wayo, kunama-laws njena e-universe okuyimithetho yendalo eyu-12 okuyiyona eyisekelo se-universe. Bese sekuzoba neminye imithetho futhi yokuphila ethinta indalo. Idume kakhulu-ke le mithetho, abanye bayazi ngokwaseKhemethi ngema-art, ngama-laws of ma-art, ama-42 laws of ma-art. Nakhona futhi kusayimithetho le ethintani indalo. Ile mlando lokwahamba yagcina intshontsho amaRoma iphendukezela, ila akha ngayo kakhulu imithetho njengoba bathi bona iyishumi. No, kwakuyimithetho yase-Afrika leyo yayikade u-42 seyonke, futhi kwakuyimithetho eyayi-aligned nemvelo. So uma sesifisa ukubuyela kwimvelo kuzofaka ukuthi hlehleke manje siye emumva sike sibuye nayo le mithetho lena yemvelo, ukuthi imvelo ke ngokweqiniso ngokwayo i-operator kanjani, hayi ngokucolonizwa, ngoba njengamanje sinikezwe ukucolonizwa okuyisystem yomhlaba eyafika ne-Roman Dutch law. Yiba basakhela isystem yomhlaba, konke lokho esicabanga ukuthi ikona nesikholele ukuthi ikona akusiko, kodwa imvelo inendlela yayo nemithetho yayo ekuphilwa ngayo. Ngizocela ukuthi Mhlonishwa ungilekelele kakhulu ekufundeni le mithetho lena eyu-12 bese siyadlula siya kule eyu-42. Ngizoyihlahla nje ngibambe lapha nalapha ngikhanyisela abantu ukuthi lo mthetho uchaza ukuthini, u-operator kanjani. Kancane nje ngicela sibambisane, kodwa uyofunda nje owodwa uqede bese ngiyawuchaza uye komunye ngochaza. Engeke nguchaze ngizosho ngithi iqhubeka, ngoba yiwona khiye wethu lona namhlanje wale mithetho lena ekufanele siyibheke siyihlahle. Okay, no problem. Otis siphuthume khona. Right, okay. Right, the 12 laws of the universe. Number 1, the law of divine oneness. The law of divine oneness states that everything is connected, right? Everything in the universe is an extension of source energy, which means nothing is separate on a spiritual level. The law of divineness, the law of divine oneness. Uma sikhuluma ke ngalo mthetho asofundile lo uqala, wona ukhuluma ngokuthi ngokwemvelo yonke into ekhona iyafana or iyalingana. Ngokwemvelo ayikho level ukuthi mawubona isihlahla, ubona isilwane, ubona umuntu sekunomehluko. Imvelo isitreata ngendlela eyodwa sonke. Isiya lo mthetho uya kwini, uya kulento ede ngichaza izolo ukuthi kahle imvelo nezihlahla ziyaphila.
uyangifakazela ke lo mthetho kule kade ngisho izolo ukuthi isihlahla sinomphefumulo naso isihlahla siyaphila sinomphefumulo naso nje ngachaza ukuthi nokushaya kwakufanele ukuthi ngokomthetho wemvelo yethu wawufanele ushaya uhlangothini olulodwa ngoba mase usushaye wasiqeda sonke useyasibulala. So umthetho ke lona ke ochaza lokho ukuthi yonke into la emhlabeni ikakhulukazi ihlahla ilwane abantu ngokwemvelo ngokwemthetho wemvelo yene siyalingana sonke umuntu akangcono nesihlahla akangcono kunesilwane imvelo umdali usitreata ngendlela eyodwa ngoba siyindalo yakhe sonke siyafana. Ngichaze kakhulu izolo lo ngaze ngachaza ukuthi isihlahla sinomphefumulo umzimba waso lesasiqo sibonayo ngasho ukuthi nomuntu unomphefumulo umzimba wakhe la awubonayo isilwane sinomphefumulo umzimba waso lo sibonayo. So imvelo yona isitreata kanjalo ngokuthi sinemphefumulo so ayisitreat ngokuthi isiphi isiqo sisimbethe ukuthi wena usihlahla uyisilwane umuntu kuyayifanela kwimvelo ngoba siyindalo yayo sonke. Lo mthetho ke lona uchaza lokho ngisophinde sithathe futhi omunye owesibili. Okay, no problem. Ake singene kona. Umthetho wesibili uthi law of vibration. The law of vibration states that everything in this world, whether tangible or intangible, is made up of energy that is vibrating at a specific frequency. The law of vibration. Siphinde sibonge futhi uma sikhuluma ngalomthetho ke lo we law of vibration. Ujulile ke kakhulu futhi nawo. Ngizothi ukunaba nje kancane. Uma ngase ubeke isandla sakho la isifubeni bese sewuyakhuluma kuyaye kwenze kanjani kuyaye kuvibrate. Yabo mangasho ukuthi ukhulume nje ubeka isandla lakhe isifubeni kuya vibrate. Ngikhulume kakhulu ke ngesidalwa esibizwa ngokuthiwa ulizwi okuyizona idalwa lezo zokuqala ezanikwa iblueprint yomhlaba ngoba iblueprint yomhlaba iyaphathiswa lezi idalwa olizwi wokukhanya so ngena futhi kuzona mase sengichaza ngomkhathi. So lo mthetho ke ukhuluma kakhulu ngevibration ethenini yonke into elana emhlabeni iyavibrate ngoba iyadalwa nayo okusho ukuthi ayikho into engavibrate lemhlabeni ayikho into engaphili noma ngakuthiwa ubona itshe liyaphila nalo angani uyabo noma yonke into ekhona lemhlabeni iyavibrate ngoba iyadalwa uma wehla enzansi ngiyathanda amakhulunywa kuze kuthinte ngefrequency ngoba uma sikhuluma ngevibration ngeke izisale ifrequency ngoba sikhuluma ngesound vibration ayisali ifrequency masikhuluma ngefrequency ke abantu bayazi masikhuluma ngeradio khuluma ngeiteshi uma sikhuluma ngomculo ayisali ifrequency okusho ukuthi ke lo mthetho wendalo ubhekise kakhulu futhi ekudaleni njengoba sengishilo ngathi idalwe ezaphathiswa iblueprint yomhlaba kwakuholizwi nokukhanya okusho ukuthi ufocus kakhulu emlomeni engeke ngawuthinta futhi izolo ukuthi imlomo wethu iyadala okusho ukuthi akufanele ukuthi ukhiphe izwi noma kanjani mhlawumbe uyiqalekise noma uqalekise ingane yakho uma ingane yakho yenza amaphutha akufanele ukuthi uthi wena uyozufe uhlupheka wena ngani ukuthi uyiqalekise ngoba leyo nto uyayidala ngomlomo wakho ngoba isound vibration sikhuluma ngama frequency asuke irepresentani asuke irepresenta umdali ngokwethu okuyisidali esibizwa ngokuthiwa ulizwi umlomo uyadala. Ngichazileke kakhulu izolo naloko ngize ngalinganisa nokwenza umsebenzi ukuthi mawuzokwenza umsebenzi ke ingafanele usho idate ukuthi ngosuku olukuthi ngizokwenza umsebenzi ngoba into eyenzakalayo mawusungasawenzi uba nenkinga ngoba lo msebenzi usuke usuyidalile loyo nto wayisho sowuyidalile ngokwemvelo nangokwemoya kubantu abangasekho angani uyabo ukuthi umlomo uyinkinga kanjani okusho ukuthi umlomo isound vibration ekusetshenziswa kakhulu lento yama frequency okusho ukuthi umlomo wethu uyadala ayigcinike lento lapho ihamba ibanga elide ngoba ngifisa ukungena na ku music esinikezwe wona ngifuna ukubakhombisa abantu ukuthi abelungu basigebenge kanjani umculo abasinike wona abelungu akuwona umculo ekufanele ngabe siyawulalela ngokomthetho ngoba ifrequency yakhona bayimanipulateile thina sine frequency yethu esidonsa ngayo yalana eAfrika yayithintani yayithinta izinto zesintu kushawa igubhu amahubo
imvumo, izinto zesintu. Leyo mculo loyo uyake uthi mawulalele bese uzwe kusukuma inwele, uzwe ukuthi yabona uyaxhumana nomkhathi. Ukubone makushiwa ihubo lakini, kushawa igubhu, senishiselwa ngempela lapha. Niyaconnecta nemvelo. Imculo yethu ke yala eAfrika thina. Le abasinikeze yona islow jam. Uma kudlala islow jam ikubeka down. Uvibrata i-vibration yakho iba phansi. Ucabangani? Uzocabanga mhlawumbe izinto like wake waba ku relationship, udlala mhlambe loyo ngoma, uyayidlala loyo ngoma leyo usucabanga leyo relationship yakho mhlambe endala. Angani uyabo kwenye inkathi udlala ihouse. Yini ezofika kuwena emqondweni? Kuzofika ialcohol ngoba sekwaziwe ekuthenini lo mculo lona ukudansa nealcohol okuyi entertainment nayo futhi engaqhamuki ngokamdali eqhamuka komubi okumoya onegative. So bayisebenzisile kakhulu lento ama-Europeans ekutheni bayimanipulate imvelo, then bese bebulala ifrequency yethu ngokomculo nangokuthi sicolonizeke thina sigxile kwi-entertainment. Kuthi lokho kwethu kwase-Afrika singakunaki ngoba bebazi ukuthi lokho kwe-vibration kuhamba ibanga elingakanani ngokwakamoya, i-sound vibration nama-frequency bayi-understanda bona. Thina asazi lutho ngaloyo nto, sazi ukuthi nje mulalela umculo sekuphelile, kanti manje uhamba ibanga elide ngokwakamoya ekuxhumaniseni nemvelo nomkhathi. Njengoba sengishilo ukuthi la mabefika belungu basifika shaya igubhu, bafika senza izinto zethu shamakopi, sinomculo wethu ohamba negazi. Ukubona umculo kaBaba uMbuso Khoza mayiseyishaya zayidonse i-sound vibration le, ukuyibona ukuthi uyidonsa kanjani, uza kusipha ukuyinwele. Uyabona ukuthi yabona umculo wethu unamandla, abawafunike la amandla axhumanisa nomkhathi nemvelo bakubulala bese bekwakhela umculo wabo. So bawumanipulate kanjalo ke i-sound vibration. Yes, lokho kwethu kwakade kurepresenta umdali, kushaya igubhu, amakopi kurepresenta isidalwa okuyisona esasendulo esibizwa ngokuthiwa ulizwi. Ngicela siqhubeke. Okay, no problem. Number 3, law of correspondence. The law of correspondence states that your external reality is a direct reflection of your internal state. This law makes it easy to assess the alignment of your vibration. The law of correspondence. Ngiyabonga khona lengisale khona sengizwile ke kwathi uhiqiza kancane, ngiyabonga. Lo mthetho ke wona wendalo ukhuluma kakhulu ngalento engichaziyo mayelana nomculo ukuthi into oyilalelayo ngaphandle iyakwazi ukuaffecta ingaphakathi lakho. So i-vibration ozoyithola ngaphandle ingozi kuwena ngaphakathi kuwena. Ingaphandle nje lakho uma uzolalela noma yini kuyakwazi ekuthenini ukulimaze ingaphakathi lakho. Kusayinto eyodwa ade ngichaza ngize ngalinganisa ngomculo ukuthi le mculo esinikezwe yona iyasilimaza kodwa babulala ifrequency yethu and then base besinikeza lokhu okwabo. So lo mthetho usukuthi ayimisa ngalokho ukhuluma ngokuthi ingaphandle lakho liyakwazi ekuthenini likulimaze ngaphakathi. Kungagcini ke lapho futhi bese sekuzoba isidalwa esiphila ngaphakathi kuthina. Uma uzokwenza into ngaphandle siyakwazi ekuthenini sicasuke futhi silimale lese siphila ngaphakathi. Ngayi ngawuchaza umlando ngizophinda futhi ukuthi umuntu umkanjani. Njengoba siphila umuntu uphila ngezidalwa zakamoya ezimbili, hayi esodwa. Isiphi nasiphi na kufike kube lesi sidalwa lesi engikhulume ngaso izolo ngathi masushonile sifike silandwe emakhazeni kukhulunywe naso. Sesiyahamba manje siyahamba siye endlini yakhe yokugcina leso sidalwa leso sidalwa ke leso asisebenzi sisodwa, si-aligned nesinye isidalwa esiwumoya esibiza ngokuthiwa siwumdali sona. Okusho ukuthi umuntu ugadwe imoya emthathe kuyena awodwa njengoba thina sazi ukuthi umuntu ilisasta no kukhona yena lo moya wakhe bese sekuzoba womunye umoya futhi owubuNkulunkulu omgadile esinye isidalwa esimgadile esigada lo mzimba lona wakhe.
Uma sehlehlile lesi sidalwa esiuNkulunkulu lesi esigadayo, ila khona uthola khona abantu bethwetshulwa. Uba weak, abathakathi baganga ngawe ngoba sekusuke kuhlehle lesi sidala esiuNkulunkulu esigada lo mzimba wakho owumoya. Lo mzimba wakho owumoya ualigned naleso sidalwa. If ukuthi wena lemhlabeni umuntu odla into engcolile, wenza awuyiphethe kahle, wenza noma ngabe yini, siyalimala lesi sidala umphefumulo wakho. Ngenkathi kulimala lesi sidalwa esiwumphefumulo wakho, kwenzakalani lapho? Sekuthinteka lesi sidalwa esiuNkulunkulu esigada umphefumulo wakho. Okusho ukuthi into oyenza physical iyakwazi ukukulimaza spiritual. Udla izinto ezingcolile, wenza zonke into embi, lonke ifika ilimaze wena ngaphakathi ngoba ngenkathi umphefumulo wakho ungcola, kuhlehla umdali kuwena, angani uyabo? So izinto ozenzayo ngaphandle ziyakwazi ekuthenini zilimaze ingaphakathi lakho nempilo yakho. So kubalekile ukugada ke lezi zinto enjengokudla, ikakhulukazi kunokudla. Sikhulume kakhulu ngokudla ke siqhamuka kubona, ikuphi ukudla okufanele sikudle, ikube esingafanele ukuthi sikudle. Even lezi zinto lezi zoma alcohol azisilungele ngokomthetho ngoba ziyasinqamula, singcolisa ini umphefumulo wethu, bese sekuhlehla lesi sidalwa esiuNkulunkulu esiphila kuthina ngaphakathi. Entertainment okusho ukuthi kahle kahle kudingeka lempilo yobungcwele ukuze umphefumulo wakho ungeke ungcole, singasuki lesi sidalwa esigada umphefumulo wakho. Kukhona komunye uma otrendayo kulezi insuku nje, omunye ugogo obethu beyisangoma eganga ngabantu, uke wakhuluma into ejule kabi. Wathi yena ebusuku abantu uyabagibela, uyabahamba gibela ahambe ngabe eyogila imkhuba. Uthi nje baningi abantu imphefumulo yabo ayisebenzisa ebusuku. Abantu labo abangekho aligned nesidalwa lesesiuNkulunkulu esigade umphefumulo wabo, labo bantu akwazi ukubagibela. Uma kuukuthi umphefumulo wakho ugadiwe ilesa sidalwa esiuNkulunkulu, umuntu okwazi ukuthakatha akakwazi ukudlala ngawe ngoba wena ugadiwe, uyasinda ngaso sonke isikhathi, uyalwelwa. Kodwa if ukuthi umphefumulo wakho usungcolile, sahlehla lesi sidalwa, ila uba khona nezinkinga. So lo mthetho usukuthi ayimisa ngaloko ukuthi izinto ozenza ngaphandle zibhasobhe, ungenzi nanoma yini, ungaphili nanoma yipi impilo, ungalaleli noma ngabe yini. Ngaso sonke isikhathi singcwelise khona isidalwa esiphila kuwena ngaphakathi sizokwazi ekuthenini sihlezi siholi, singcwele ngaso sonke isikhathi, singahlehli, sugade umphefumulo wakho. Ngiyacela ukuthi sizame ukuthi siqhubeke. Okay, no problem. The law of attraction. The law of attraction states that which is like unto itself is drawn. Your energy is constantly attracting things that are vibrational match for it. The law of attraction states that which is like unto itself is drawn. Your energy is constantly attracting things that are a vibrational match for it. Law of attraction. Ngiyabonga. I-law of attraction jolile ke futhi nayo ngizozama ukuthi ngibe nesineke ukuthi ngichaze. Izinto oyibukayo oyisondezayo kuwena ziyakwazi ekuthenini zikulimaze futhi. Ngaso sonke isikhathi kufanele uattract or usondeze izinto ezipositive noma izinto ezinhle, hayi ezimbi. Ngizolinganisa njengabangani. Uma umuntu ehlala nabangani isikhathi esiningi abangenza izinto eziright, naye ugcina esengena emkhakheni ukuthi naye akasazenza izinto eziright ngoba yena usondeze abantu abangekho right. Uma kuukuthi usondeza abantu abalungile kuwena, nawe uzogcina ungenwa ukulunga ngoba abantu obasondezayo wena usondeza abantu abalungile kuwena. So ngaso sonke isikhathi into eattractayo oyisondeze eduze kwakho iyakwazi ekutheni ibe ne good influence or bad influence kuwena ngaphakathi. Okusho ukuthi ngokomthetho wemvelo
sondeza izinto ezinhle ngaso sonke isikhathi, sondeza abantu abahle ngaso sonke isikhathi. Musu kusondeza abantu abagangile ngoba bazokufaka egangeni. Angani uyabo, lo mthetho ke usuke usebenza kanjalo ngoba nokulalela futhi kufanele ulalele izinto ezizokwakha, ungalaleli izinto engeke zize zikwakhe. So ngaso sonke isikhathi into oyisondezayo sondeza into enhle, ungasondezi into ezoba nobubi ngoba into oyisondezayo iyakwazi ekuthenini ilimaze ubuwena loyo nto. Umthetho wendalo ke loyo uyake ukhulume uchaze kanjalo. Ngizonaba, ngiyafisa ukunaba ngalento ngiyilinganise ngo music video. Uyabona ingane ekhula isebenzisa kakhulu iTV ibuka imusic video, iyake ibuke lapha yana mhlawumbe uthole ukuthi ithanda u50 Cent, uzoyibona isigqoka njengo 50 Cent ngoba ithanda u50 Cent. Angani uyabo, lento lena yena uyayibuka, ngenkathi eyibuka lento uyayisondeza kuyena, kuyazenzakalela lokho automatically, ngeke ukwazi ukuvika umthetho wendalo. Into ozoyibuka nje isikhathi eside lokhu uyibuka njalo izogcina ungena kuyona. Ingakho ngilinganisa ngokuthi into oyibuka lapha ku TV uzogcina ufuna ukuyiphila. So iTV nake ama-Europeans bayisebenzisile kakhulu ekusithumbeni futhi ekuthenini besinikeze bedlale lezi zinto zonke lezi esidlalayo bese sesingasanaki ngokwendalo, ngomthetho wendalo, bese sifocusa lapha kuyona. Bayazi vele ukuthi into esoyibuka njalo lapha yana izoba ne-bad influence kuthina. Yingakho bezokudlalela izinto iTV na yabona mubuka iTV sekuthiwa khulunyweni iqiniso, izinto ezakhayo u30%, ezibulalayo ezumbulalazo u70%. Okusho ukuthi njengoba isizwe sethu nezingane zethu ikhulela kwiTV, obvious ukuthi zenza ziyalimala emqondweni, zikhula ilimele, zikhula ngeinformation yokucolonizwa eziyibukayo, ayikhuli ngokwesiminya semvelo. Zifuna ingakho kuzoyithola ukuthi zizobuka lapha indlela egqoka ngayo phesheya, nazo seyifuna ukugqoka ngendlela yaphesheya, zizobuka impilo yaphesheya, zizobuka kuma social media izinto, yabo yonke leyo nto iyasilimaza. Yes, lo mthetho ke lona usuke uthayimisa ngalo yonto ukuthi musa ukusondeza ukubuka izinto ezingekho right, musa ukusondela kubantu abangekho right ngoba into oyibukayo ngokomthetho wemvelo uzogcina usufuna ukuyiphila, kuyazenzakalela noma ngabe uyathanda noma ngabe uthandi, kuyazenzakalela automatically umthetho wendalo. Ngiyabonga, sacela siqhubeke. Ngiyabonga. Lo mthetho ke wendalo wona ukhuluma ngokuthi kufanele ube aligned nobuwena ukuthi wena ubani, uthunyelweni, uzokwenzani. Make wayilahla lapho usowulimele. Uyazi ukuthi kunomuntu okawuthanda umsebenzi okuthisha, akadalela ukuthi akabe uthisha, mhlawumbe udalelwe enye into, lento lena adalelwe yona akayinakile. Kodwa lo okuyiyona angadalelwe yona kube yiyona ayithanda kakhulu. Uthola ukuthi lo muntu lo uneyinkinga lapha kwi-teaching, uneyinkinga nabantu, kanti vele into angayinikiwe ithandwa uyena, kodwa yena unesiphiwo esinye esithile anikezwe sona. Mhlambe ngilinganise, mhlambe sithinta imvelo, mhlambe unikezwe ukuthi mhlambe fanele asiza abantu abalaphe, yena uthola ukuthi hayi akayingeni leyo, uzoyingena nje kwi-teaching. Omunye ke uzashawe ngobani akafuni ukuba aligned nento ayiyona. So imithetho kwendalo uyakuxwayisa ukuthi ngaso sonke isikhathi zifune ukuthi wena ubani, yini into ogudi ngayo ophiwe yona. Uyibuka incane-ke ingane, uyabona ukuthi yabona-ke le ngane ithanda ukugijima, oh umgijimi lona, sekufanele wena-ke mzali uyisondeze nabantu abazoyisiza ngokugijima into ezikanjalo. Lo ngane yakho ngisho ingakwenza okunye kodwa yona inesiphiwo sokugijima, yabo edalwe naso. Omunye yibhola, uthola ukuthi unesiphiwo sebhola lo munye, hayi mhlambe kufanele abomdlali webhola, angani uyabo. So sineziphiwo zemvelo ezihlukahlukene.
nesikubekelwe thina, kodwa uthola ukuthi kwenye asinginaki, sinako okunye angani yabo. So imvelo iyakuxwayisa ukuthi ukuze uzophumelela into zakho isheshe igqame, iba aligned ukuthi wena ubani ngalomthetho wemvelo. Akugcini ngaloko kuphela, ngisho even nawe futhi uma sewufuna uyifuna uyithole manje, ngubani mina emhlabeni ngizokwenzani, yini engithunyelwe yona, angeke uze uyithole impendulo kwabanye abantu. Kufanele ube aligned nesidalwa engikhulume ngaso ekuthenini siphila ngaphakathi kuwena. Sekufanele wenze njani? Umuntu ongekakuthanda ukudla, sengamakhandlela, uyathandaza ngendlela yethu esasenza ngayo eAfrika, uyayifuna nje ukuyithola ukuthi wena ubani, wawuthunyelweni emhlabeni uzokwenzani. Ube aligned nengaphakathi lakho ngaso sonke isikhathi. Uma wenze njalo angeke uzube nezinkinga, noma ngakuthiwa uzovuka uhambe ngakusasa, ngoba wena ualigned nesidalwa esiphila kuwena ngaphakathi. Siyakuthayimisa, sikutshela ukuthi no, endaweni ukuthi uzoba nenkinga ungahambi, utshenwe mhlambe bisungeyibonakaliso yabo, uvezele ngandlela thize, nangampela kwenzeke loyo nto bese sewuyajika, no lento ngiyiphuphile, usuthayimisekile ebusuku ngoba wena ualigned nesidalwa esiphila kuwena ngaphakathi. Kodwa if ungekho aligned naso, uba nezinkinga, uzothayimiseka ebusuku, awu understand lutho ngempilo yakamoya, angithi ungayithathi imiyalezo bese uyahamba uqhufuzwa imoto kanti ubuthanyisiwe. So baningi abantu ababa nezinkinga, baningi abantu abahluphekayo, behluphekiswa ukuthi abekho aligned nezidalwa eziphila kubona ngaphakathi. Abanye imisebenzi abayenzayo akusiya abadalelwe yona, kunokunye babhizi nokunye. Omunye umuntu ustaka emsebenzini, alright ngifuna ukwenza umsebenzi, mhlambe ngifuna ukubuyisa uma, athi uyazama nkosi yami ubeka imali, hayi imali ayihlangani, azame nkosi yami, hayi imali ayihlangani. Yini imali ingahlangani? Mhlambe akufanele ukuthi enze umsebenzi kama wakhe, mhlambe kufanele aqale ngogogo wakhe, angithi uyabo, njengoba ilokhu iphika lento sekufanele ukuthi yena abuyele emuva, abe aligned nezidalwa ephila kuyena ngaphakathi. Why lento le yenzeka kanje? Why lento yenzeka kanje? Bese seyathola ukuthi no, lento le njengoba yenzeka kanje, wena ugeje umgodi, kufanele kahle kahle uyoqala kagogo wakho, yabo, angithi uyabo. So lo mthetho ubased kakhulu entweni kanjalo, ekuthenini ngaso sonke isikhathi iba aligned nesidalwa esiphila kuwena ngaphakathi. Ngiyabonga, ngicela adlulele siyobheka omunye umthetho wendalo. Okay, no problem. Law number 5, law of inspired action. The law of inspired action states that inspiration will come about when you are aligned with who you are on extension of source. Law of inspired action. Lo mthetho ke wona uthi actor musa phela ukuhlala bese usuyalinda, ayikho into ezoyizela kuwena, nawe kufanele upaquze uacte, kodwa futhi uacte entweni osuke ubone ukuthi lena ualigned nayo, uyabona ukuthi lento iyisiphiwo sakho, nawe inyakaza, ngilinganise njenganani. Uma phela umuntu efuna umsebenzi ngiyalinganisa, uyenze njalo, uyakayihluphe naye ahamba ayofesa ukuze ezokwazi ukuthi athole lowo msebenzi, akavele ahlale ngoba ngeke ize uyizele. Umthetho wendalo ukhuluma into ekanjalo ku-actor nawe, kodwa manje unyakazele kuleso siphiwo sakho esi-aligned nawe, usibonayo ukuthi isona esi-aligned nawe. Unjalo ke lo mthetho, ngiyacela siqhubeke futhi. Umthetho 6, law of perpetual transmutation of energy. The law of perpetual transmutation of energy states that energy is constantly evolving or fluctuating. The law of perpetual transmutation of energy. Ngiyabonga. Na umthetho omunye futhi uthini manje lo mthetho? Ithini indalo? Izinto ezicabangayo, yonke into ekwehlela uzenze wena. Awuthi umthetho wendalo ukuthi uthini? Okusho ukuthi okuzokwehlela wena, ngizoyilinganisa khona bezosheshe beyibone lento. Ngizoyilinganisa mhlawumbe njengomuntu uthola ukuthi unenhliziyo embi, akabafiseli into enhle abanye abantu, hleze ekhuluma kabi ngabantu, akaphumeleli lo muntu loyo. Hayi ngoba ukuthi akanayo inhlanhla unamashwa, no, uzibambe yena
ngoba inhliziyo yakhe yimbi, unamagqubu, umuntu mayembona akamfiseli into enhle, yabo. Ucabanga into uhlezi yena edlinza ngezinto ezimbi ngabanye abantu, angani yabo. Iyakhuza ke imvelo ithi no. Musa ukudlinza kabi ngabanye abantu ngoba izinto oyibeka emqondweni wakho ziwumphumela wekusasa lakho. Uma wena ubuka abantu awukwazi ukusho ukuncoma umuntu ukuthi ugqoke kahle, hayi into awukwazi uhlezi unenhliziyo embi nje wena. Uzobona into zakho yibophana ziba tight ngalendlela exa kukwenza. Uzukhale bayangithakatha mina, bayangizonda mina, ngaloyo ekhaya mina, hayi amandla amnyama yini, kanti unamasiphosis uwena uzithakatha wena uqobo lwakho. Umthetho wendalo ke lo uchaza lokho lo mthetho wendalo. Ngicela ukuthi siqhubeke sisathe omunye umthetho wendalo. Okay, no problem. Number 7, the law of cause and effects. The law of cause and effects states that for every cause there is an effect in life. Our thinking is in the cause and our experiences are the effects of our thinking. Law of cause and effect. Ngiyabonga. Lo mthetho wendalo thina sasiya ekuthiweni into yenza komunye umuntu omnikeza yona enhle, mhlambe wenza into enhle komunye umuntu, na uzobuyelwa okuhle. Isho njalo indalo. Uma kuukuthi nawe umuntu ongalokhuzi ongenza okuhle kwabanye abantu, na uzobuyelwa lento oyenza komunye umuntu izokubuyela. Ingakho ke kuthiwe yenza kwabanye okuhle, ungayenzi into ezokuphatha kabuhlungu wena komunye umuntu, ngoba leyo nto izokubuyela. Kahle kahle yonke into oyenzayo uyayitshala. La imvelo awada ngezinto ozenzayo wena ngokwenhliziyo yakho nangezinto umupha, imvelo izokupha. Uma ungoqo, hayi wena ungoqo awubambeki wena, awukwazi ukusiza omunye umuntu. Noma unalo usiza, imali awuyidedeli, uzolokhu ubona imali ishoda kuwena. Hayi bo, imali yaphunyuka kumina, kwenzakalani kanti? Imali yaphu kanti uwe ungoqo. Kodwa mawukuthi uyapha abanye abantu, unemali eningi or unempahla ezinye ezihleli, buka abantu abahluphekayo phela, uhamba uyobapha, uwakha inhlanhla lapha. Ngithi uyabo, so ngaso sonke isikhathi uma upha nawe futhi uzolandelwa okuhle, yenza okuhle ulandelwe okuhle. So lo mthetho wendalo ke ukhuluma ngaloko, and iyangithinta ngempela ke lena. Yabona namhlanje uyake uthole ukuthi uyazi kahle umuntu umakhelwane wakhe ukuthi udonsa kanzima kanjani, kodwa ahluleke nje ukuthi amsize. Okunaloko ukuthi amsize enalo usize nemali, ahluleke ukuthi amsize. Okunaloko amhlebe, hayi kabani uhlezi kuphekwa iklabishi, hayi ubani akakhile, hayi ubani ngaso sonke isikhathi umuntu umehlelwe intembi wena lokhu usizakala ngayo uyamhleka. Angithi yabo, imvelo ke ayihambisani naloko, kodwa ithi thatha uphe uzenzela wena, siza omunye umuntu. Siyakwazi ke lokho eAfrika bikade ikhona lento yenziwa okhokho bethu. Umuntu umehlupheka ubengayekelelwa, besiselwa naye abo nomzane ubengahlekwa. Lento eyenzakalayo namhlanje iqale manje ngoba sekufike isystem yabelungu, ngoba isystem yabelungu ifike nomqondo omubi efike ithi yona umuntu uyedwa uyiphilela yena, ukuphumelela kwakho uphumelele wedwa. Ngaso sonke izithelo zokuphumelela kwakho kufanele uyi-achieve wena, uyijabulele wedwa. Abelungu abafike naloyo nto leyo. Ingakho uthola ukuthi abantu uthola ukuthi umuntu usefunde kakhulu, usebathatha kancane abanye abantu. Omunye azasho, hayi ngafunda 12 years phela mina, ayiphakamise yena. Angani uyabo, imvelo ka isebenzi ngomuntu kanjalo imvelo, kodwa imvelo isebenza ngomuntu ozozotha abephansi angayiphakamisi. Angani uyabo, imvelo aphe kodwa omunye umuntu. Yabo, la eAfrika sasinaleyo nto ke enjalo thina ke abelungu bengakasilimazi ngaloko kwabo. Umuntu umuntu ngabantu, asinaki ukuphumelela komuntu oyedwa thina. Yabo, ngalolu limi lopolitiki bathini, bathi i-capitalism ne-commercialism, hayibo, i-capitalism ne-socialism. La kwe-capitalism onemali uba nemali kakhulu, o-rich uba rich kakhulu. Kwi-socialism no,
sizozama ekutheni silekelelane angabi bikho umuntu ozoba nemali kakhulu angabasiza abanye abantu. So thina sasina nale system enjalo ke eyayicapitalism ngalolu limi la politika angani uyabo ukusiza abanye abantu asinayo into yomuntu oyedwa kodwa siyabambisana siyalekelelana. Abelungu laba abamanipulate umthetho wendalo basifaka le system yabo ye Roman Dutch law ababezosicolonize ngayo. Uyabona umuntu akusisa kahle yonke lemithetho ade sifunda la okhokho bethu bayayazi bebeyigcina kodwa ibulawe ngokufika kwabelungu. Ngisho even naloko umculo ade sikusho besivele sinomculo wethu thina shaya igubhu shaya indlamu bayafika basifikela nama house nealcohol neslow jam. Ingane zethu zinjani namhlanje? So yonke lemithetho yendalo bayishaye phansi abelungu yonke basinikeza okwabo abasicolonize ngakho. Asiqhubekeni kungaze kuse siuchaza lo mthetho ake sithathe omunye umthetho wendalo. Law of compensation. The law of compensation states that you reap what you sow. What you give to others shall be given to you. What you without from others shall be withheld from you. Law of compensation. Nalo nomthetho futhi wendalo usachaza lento enkengathi ukuyichaza sawumthetho owodwa noma singadlula nje sithathe omunye ngoba vele sesichazile sikuthintile kusayinto ethi ayihlobani efanayo. Cela sithathe siwelele komunye. Okay, law number 9. Law number 9. The law of relativity states that everything is relative because we all perceive reality in our own way. Prioritize inner peace over defending the truth because truth is relative. Law of relativity. Nalo nomthetho futhi wendalo usachaza lento enkengathi ukuyichaza ekuthenini ngaso sonke isikhathi iba umuntu okwazi ekuthenini uprotect umoya wakho uhlezi unepeace. Sawumthetho owodwa noma singadlula nje sithathe omunye ngoba vele sesichazile sikuthintile sayinto ethi ayihlobani efanayo. Cela sithathe siwelele komunye. Number 10. Law of polarity. The law of polarity states that everything in life has an opposite. For every problem, there is a solution. For every obstacle, there is an opportunity. Law of polarity. Hey, ngiyabonga. Hey. Lo mthetho ukukhuluma inkinga futhi. Sichazile lento leni izolo. Sathini sathi umoya nomoya une opposite. Iyakutshena ke imvelo ukuthi yonke into la emhlabeni inobuhle nobubi. Kodwa ayikho into engenayo isolution. Yonke into iuniverse inayo isolution yayo. Kodwa umhlaba umelwe ikuphi upositive no negative. So wena uma usahlupheka njengamanje usanokuhlupheka. Musa kublame imvelo. Hayi uNkulunkulu akangifuni. Hayi mina kuukuthi nokuthi. Hayi mina kuukuthi nokuthi. Kunobuhle nobubi. Ngeke uhlezi ngaso sonke isikhathi into zakho izihamba kahle. Ngeke uhlezi ngaso sonke isikhathi ku right kuwena. Kunobuhle nobubi. Kodwa le yonke ingonayo iyogcina ilungisekile. Ihamba lento ke izingelele nasesiphiweni futhi. Ekuthenini uma unesiphiwo azi ukuthi vele uzolandelwa imoya futhi eminye. Yabo ngaso sonke isikhathi iqina. Umele wena iqiniso ube positive ngoba umhlaba ukabili positive and negative. So wena ngaso sonke isikhathi sticka ngala ku positive. Uma ukhona unegative okhona funa ukuthi udalwa yini uzolungiseka. Ayikho into engenayo isolution. Angani yabo but iyakuthayimisa lo mthetho wendalo ukuthi no yonke into ino negative no positive. Angani uyabona kodwa ayikho into engenayo isolution. Ungazi uyihenge hayi mina hayi sengihlupheke kakhulu manje na akuyiphambili kune solution. Yonke into emhlabeni ino solution kodwa isikhathi sisuke siseza angithi uyabo. Ngicela siqhubeke nomunye umthetho wendalo. Okay. Number 11. Law of rhythm. The law of rhythm
states that cycles are a natural part of the universe, just like the 4 seasons. Your life has seasons too. Ngiyabonga. Isachaza into ethi ayifane nale ade ngichaza. Lana ngokwemvelo ngeke kulokhu uhlezi ujabulile. Kunezinto ezohamba uhlupheke. Lokho kuhlupheka kwakho okunye kuzobe kukwakhela ekuthenini ukwazi ekuthenini ngelinye ilanga ujabule. So hayi ukuthi ngaso sonke isikhathi wena impilo ofaka uhlezi ucabanga ukuthi kuyohlezi kumnandi empilweni. No. Njengoba ichaza ukuthi kufana namasizini. Kwenye inkathi uzojabula, kwenye inkathi uzohlupheka. Komunye unyaka uzokuvuma lo nyaka, omunye unyaka ngeke uzukuvume. Yabo? So yonke impilo ihamba ngani? Ihamba ngamasizini. Angani uyabo? Nempilo injalo futhi. Uma isingakafika isikhathi sakho, yamukela no asikafika isikhathi sami. Namina siyofika isikhathi sami. Ungalokhu ushwabula njalo, hayi mina nginjena, hayi isikhathi asikafiki, vuma. uNkulunkulu ke nomdali usuke sakuseza na kuwena ungithi uyabo uyakutshena ke imvelo ukuthi no funda ukulinda musu ukujaha yonke into inamasizini uma kusayile season vuma isonto liyajikajika lento ifana nesonto kuyajikajika umthetho wendalo futhi lona ngicela sithathe omunye incatho ukugcina. Okay, number 12. Law of gender states that life works best when your divine masculine and divine feminine energies are in alignment. Law of gender. Hayi yabona ke la sibulewe kakhulu la sibulewe siphila ke nje kulomthetho labeli yabona ke lo mthetho uyakutshena ukuthi impilo inoma nobaba sisho njalo ke thina makuthiwa ifeminine nemasculine kusekhulunywa imasculine irepresentwa yilanga ifeminine irepresentwa umuntu wesifazane okusho ukuthi ukuze impilo ibalance kufanele wazi ukuthi kukhona umhlaba unganyelwe idalwa or imoya emibili esebenzisanayo ekufanele ihlezi ibe aligned ngaso sonke isikhathi. Basibuleleke futhi abelungu kulowo mthetho basibulala kanjani bafaka iphatha yakhe uthi ulivula nje iBhayibheli libe liphikisana nomthetho wendalo bakufundisa ekuthenini abantu babunjwa indoda yodwa abasaliveza iqiniso thina sithe masiveza iqiniso sakutshena ukuthi hayi ukuze kube khona abantu emhlabeni kwaba ukuhlangana kwama energy amabili feminine okwamanzi erepresentwa amanzi nemasculine energy kwehla imoya yomkhathi sikutshena iqiniso ke thina imoya emibili owomkhathi nemoya yaphansi njengoba kade sichaza ngalela langa abelungu ke bakudukisa bona bakutshena ukuthi abantu babunjwa indoda eyodwa abasakutshena ukuthi abantu baqhamuka emanzini kwayiphumela abantu besifazane up until kwehla imoya yomkhathi eyaqhamuka phezulu emkhathini. So impilo yonke ibalansiswe imoya emibili masculine and feminine energy umoya umuntu wesifazane nowesilisa okuyini okuyilanga nenyanga ingakho emini sikhanyiselwa yilanga entamba ebusuku inyanga umhlaba usebenza kanjalo masculine and feminine energy hayo ukuthi umhlaba udonsa ngendoda le stories ababasho besifundisa umlando ongelona iqiniso. Ngiyajabula ke ngoba sesichaze kakhulu lena ingakho ngikhuluma ngoba vele sebe understand abantu silichazile iqiniso. Uyabona ukuthi angikho wrong mina abantu abasidukisile abelungu abasifundisa into engekho umthetho wendalo uyaphikisana nabo ukuthi bengasifundisi iqiniso besifundisa istory esingekho. Thina sifike sanginika ke iqiniso umthetho wendalo uhambisana nathi uyazivumela ukuthi hayi impilo inganyelwe imoya emibili ngaso sonke isikhathi masculine and feminine energy ukuze izokwazi ukuthi impilo ibalance. Ngiyabonga imithetho yendalo lena sengiyikhavile akugciniki ekuthenini kube khona umthetho wendalo kuphela kuyake kube nama laws futhi euniverse awu42 esasikade siphila ngawo lapha endulo nawo futhi ayenzelani lama laws ayenzela ukugada lesi sidalwa engikhulume ngaso
ukuthi kunesidalwa esiphila kuthina ngaphakathi ekufanele uhlezi ngaso sonke isikhathi uhlambulukile ukuze sizosondela kuwena esiwuNkulunkulu esigade lo mphefumulo wakho ophila ngawo. Lo mthetho ibizwa ngokuthiwa ama-laws of Ma'at okuyimithetho leyo. Kahle kahle le mithetho lena sizwe sakithi sinecala. Nami isikhathi angisitholi ngangithi ngifuna ukuyithatha yonke ngiyibhale ngesiZulu. Buka le mithetho ibhalwe ngesingisi. And le mithetho futhi yacolonizwa yayiswe Europe. Abantu bayitshena ukuthi hayi ahlanganisi lutho nale mithetho, imithetho yama-Arab lawa nisifundela ama-law of Ma'at, sihlangana no Ma'at ithi ngoba bengazi ukuthi kukhulunywa ngendalo. Bengazi ukuthi kukhulunywa ngebalance yomhlaba, ilanga, inyanga, ukungcwelisa, abazi bayitshena ukuthi lento lena izinto zabanye abantu. Iwona ke futhi lemithetho ethathwa amaRoma bayise Europe ile yakhanda abakhanda ngayo iBhayibheli bathi iyishumi. No, yayi 42. Nayo leyo mthetho eyishumi bangayigcina futhi ukuze ubabone ukuthi banecala kangakanani, bayigebengu kanjani. Imithetho lapha yana le ewu10 ungabulali, ungebi. Bayafika bona babulala okhokho bethu bantshontsha umhlaba. Asinalutho, asinamhlaba wantshontsha abelungu. Yabo kwayiyona lemithetho eyu10. Bayahluleka ukuyigcina, abayigcini yabo ukuze ubabone ukuthi bayigebengu kanjani. So izinto zonke bebesidukisa beyihlangakezela kodwa isiyonke yayikade yu42. Iyona ke lena esoyifunda manje lemithetho lena eyu42. Ngizocela ukuthi angazi noma emhlonishwa sithathe imibuzo nokuphawula. Mhlawumbe ngabe ukuphawula nokuthatha imibuzo ake ngiqale nje ngivule inkundla. Ya kade ngithule nje ngicabanga nami ngithi if bese ngibhala ama notes because ngizoba nohlelo ngibhala khona ama notes kumele ngizame ukuthi ngiguqule ibe ngesiZulu. Khona izozwakala kahle nje iqonde ithi thwi njengoba nje senza kanje manje but ngizoyithola indlela ukuthi ngiguqule imithetho le ibe isiZulu. That's number 1. Okwesibili ngifuna ukuya lapha ku law of gender. Basibulela belungu basibulele lapha ku law of gender khona lesisho kuthiwa egameni layise nelendodana bese kuzothiwa nelamoya engcwele. Khona igender shodayo la. Kuthini ukuphawula kwakho mhlawumbe lapho babuduma? Yabo mengibuka egameni layise elendodana then bese kuthiwa elamoya engcwele. Akuvuka khona igender ehlangakezelwe lakho kwathiwa asifake umoya engcwele kodwa kahle kahle kwakhona igender yayikhona ngoba phela ngithi umama wethu ufaniswa nenyanga kahle kahle noma unomkhubulwane. Bengicela ukuze ucomment ukuthi kuthini lapho kule ye-gender. Ngiyabonga. Wayisiyita indaba. Ngithe bantshontsha into zethu bayiguqula. Bathatha imithetho yethu bahamba baweqala kabusha. Nalapho ke futhi benze into efanayo. La ekuthina iTrinity yethu akuyona na iTrinity futhi family structure. Kwakufike kube umana nobaba bese sekuzoba undodana okuyingane kwakuyifamily structure. Umdali thina ngokwase-Afrika sibukani simbuka ngokwe-family structure. Uma ubaba nondodana represent ingane angithi ilanga nenyanga bese sekuzoba yini bese sekuzoba inkanyezi. Ingakho la eAfrika kwakade kuhlonishwa kakhulu ilanga bese kuhlonishwa ilanga nezinkanyezi. Sizochaza ke umkhathi mase ngena kuona ukuthi ziyini inkanyezi. So thina okwethu umama bese sekuzoba ubaba bese sekuzoba nengane. Lengane okubani yabo sobona leyo nto leyo base beyithatha bayise Europe mase bewuguqula besidukisa sebethini bona sebethi ubaba nondodana nomoya ongcwele. And futhi imfihlo abantu abangayazi iRoman Empire ayiqalanga yathi umoya ongcwele. Uma bengakholwa abantu lento engisho ngicela bambe bawe researcher ikhona ayifihliwe. Baqala bathi Holy Ghost. Esikhundleni sikamama bafaka isipoki iRoman Empire imkhuba abayenza ama-Europeans yabo ihambe yashintshwa lethi lento lena kwiCouncil of Nicaea uConstantine eseqale eseformalize kahle iRoman Dutch lwabazosicolonize ngayo. Yabonakala ukuthi yabona mayinje ayinhle yashintshwa kwase sekuthiwa ubaba
indodana nomoya ongcwele. Kodwa siyalazi iqiniso ukuthi iyaqala kanjani. Kukhona futhi lokho ungahamba uyo-research ufike ukuthola. So ukuhlanazelwa kwezinto into yethu ethinta imvelo nebhalansi yomhlaba bebefike beyibulale bese befaka lokhu abakwazi ukuthi iqhamuka ngakubona. Bayazi ukuthi mase sibambelele kulokhu okwabo sizobe sesisizwe sifile vele ngoba sesicabanga into engekho sengathi ikhona. So ukugula okufanayo ke nokusenzela ugodi bese beqamba amasposiso bethi abantu bakhiwa indoda yomlungu yababumba ngodaka njengoba silivezile iqiniso. No, kwaba ukuhlangana kwemoya i-masculine and feminine energy. Ingakho abantu bayiqhamukela emanzini ngoba de sichaza umlando. So izinto zemvelo bebeyibulala zonke besinikeza lokho kwabo oqhamuka ngakubona okwe Roman Dutch law esicolonizwe ngakho kuze kube inamhlanje. Hayi siyabonga kakhulu injalo. Hayi siyabonga kakhulu Mr Duma. Ngicela ukuthatha lethuba ukuthi ngitshedele imibuzo kule topic le yama laws e-universe and izinto vele lezi ebebezisha abantu abadala bebezisha impela ukuthi kahle lezi zinto zihambiselana nathi. Ngicela ukudeda inkundla ngabe ukhona mhlawumbe nombuzo before siqhubekele phambili, ukhona nombuzo noma office uku-adda mhlawumbe noma office ukukhomenta. Ngicela ukuchecka nje le endlini ukuthi singaqhubeka noma mhlawumbe khona office ukukhomenta noma ukubuza. Okay. Khona isandla siphakamayo. Okay. Yes Mr Malibongwe Dlamini. The floor is yours baba. Ngibonge ithuba. Yakhona lenye iphuzo elivukile kumina ngenkathi efunda ama-laws. Ukuthi ngathini uma ukuthi mhlambe abantu bagxeka mhlambe njengoba siphila nje empilweni ngathini lokho kuyakusiza ukuthi ngathini basuke bekukhuphula ngamanye amazwi uma ukuthi bayagxeka abantu so bekusiza ukuthi ngathini impilo yakho igcine isiba ngcono ehambeni kwesikhathi okuyikona-ke ukuthi okay semele ubekezele ungakunaki lokho. Anginayo isiqiniseko sokuthi lokho kungena kweyiphi law kodwa ngicathi kuxhumene nawo lama-laws. Ngabe kubanjalo kodwa ngandlela engibona ngayo ngicela ukudawula-check-a lapho ngibona. Okay, no problem sir. Ngiyabonga. Yeah, the floor is yours baba Duma. Ngizokwenza njani ngiyithathe noma sibade alright. Ngiyabonga ngalombuzo lona. Yebo kunjalo kodwa kuyadependa ke ngokwebalance ekuthenini uzunconywa nje or uxekwa nje yinyona leyo yenzayo. Umuntu uma egxekela ukuzama kwakho nempumelelo yakho ungenzi into embi, lo muntu usuke ekukhuphula. Kodwa uma nawe uvele wenza kabi vele nawe labo bantu basuke beqalekisa labo bantu labo. So kuyicala lokho. Kodwa makuukuthi bagxeka nje ayikho into embi or into etheni oyenzayo uyayizamela phela abantu banomona ngithi bakudlela umona labo bantu labo basuke benza nje basuke beqinisa basuke bekukhuphula futhi. Yes. Kunjalo. Kodwa kuyadepende futhi ngokwebalance yemvelo ukuthi usuke ukuluphi uhlangothi, positive or negative, okuhle noma usukwenza okubi. Okay. Ngiyabonga. Hayi sabonga kakhulu. Hayi nathi ne response lapha ku Mr Dlamini ebonga naye. No, hayi sabonga kakhulu. Ngicela ukucheck ukuthi ngabe mhlambe ikhona eminye imibuzo engasibe khona noma ama comments before sidlulele phambili. Going once, going twice. Okay. No, engathi eyembuzo sesikhavile babuduma ngabe ukuthi mhlambe siyaqhubekela phambili usakhuluma ngemthetho leminye u42 noma indlela lezi ezinye eziwu42. Yeah, the floor is yours baba. Ngiyabonga. Ngiyacela ukuthi ke ungenele kuyona sifundeke nayo imithetho lena eyu42. Okay. The 42 divine principles
of Ma'at. Number 1, I have not committed sin. Number 2, I have not committed robbery with violence. Number 3, I have not stolen. I have not slain man or woman. Number 5, I have not stolen food. Number 6, I have not swindled offerings. Number 7, I have not stolen from God or goddess. God or goddess. Right? Number 8, I have not been exclusively angry. Leyo ukuthi ube nentukuthelo nje esezingeni eliphezulu kuze kweqe. Right? I have not cursed God or goddess. Naye futhi nale nto ndiyavela ukuthi God and goddess. I have not cursed God or goddess ukuthi ngiqalekise uNkulunkulu yindaba uNkulunkulu avuma ukuthi kwenzeke ukuthi uNkulunkulu nje naye unje konke lokho izinto ezayingavunyelwe lezo. Siqhubekele phambili. Number 10, I have not behaved with violence. Le yokubehave with udlame luningi udlame olukhona ke. Udlame olukhona emndenini, abanye bashaya abantu besifazane, abanye nje banodlame nje all over. Into nje leyo engasiyona into yethu ukuba nodlame. Right? Number 11, I have not caused disruption of peace. La kunokuthula khona angifiki mina ngizodala isixokoxoko noma isixakaxaka la kunokuthula khona. Unumber bani lona? Unumber 11. Number 12, I have not acted hastily or without thought. Ukumane wenze nje ngalo kokuthi ucabange noma wenze into obudlapha nje ngalo kokuthi nje ucabange ukuthi mhlawumbe imphumela yalento engenza izoba njani. Siqhubekele phambili. I have not exaggerated my words when speaking. Ukukhuluma ngokuba nehaba nakho into esasingahamselani nayo noma esingahamselani noma engahamselani nathi. Right? I have not stolen what belongs to God or goddess. Akukho engikutshontshile okubelonga kuNkulunkulu or goddess. Right? I have not overstepped my boundaries of concern. Umuntu nomuntu unama boundaries akumele ke bese uyaweqa ama boundaries of concern akho. Right? I have not cursed anyone in thought. I have not cursed anyone in thought. Lento yokuqalekisa umuntu ngokomcabango. Mhlawumbe nangu umakhelwane uyadlula uhamba ngemoto. Mhlawumbe kwenzeka angakwazi ukuthi akulift. Usuyoqalekisa ke ngathi ngagingqika nale moto yakhe. Ucathi uyini yena? Kanti mhlawumbe bekunesimo besimlontuzile esimvimbayo ukuthi akulekelele ngenxa yokuthi awazi. Mhlawumbe ugcina usuqalekisa ngokwemicabango. Yabo leyo nto le into yayingahamselani nathi engeve futhi ithina as abantu. Right? Words or deeds. I have not stolen from or disrespected the deceased. Umtshotshele umuntu odlulile emhlabeni or umdelele umuntu odlulile emhlabeni into engahamselani nathi. I have not destroyed property belonging to God and goddess. I-property nje ebelonga kuNkulunkulu into ongadlaleli kuyona in terms of ukuthi uyi-destroy. I have not taken food from a child. Icacileke lokuthatha ukudla from ingane. Ingane ingilosi zalomhlaba. Ngakho ke ukwenza into ebheke eceleni njengokuthatha ukudla from ingane into engahamselani nathi. I have not been angry without a reason. Ukuba nentukuthelo nje ngale kwesizathu esithini. Manje ube nentukuthelo nje ube angry nje akuyona into yethu leyo thina ezabantu. I have not seduced anyone's wife. Ukuzama ukuyenga unkosikazi womuntu icala elibomvu nje lelo noma ukuzama ukuseduce noma icala elibomvu nje lelo ngiyacabanga ukuthi icacile. I have not closed my ears to truth. Ungafuni ukulizwa iqiniso into engahamselani nathi. I have not terrorized anyone. Ukuterrorize mhlambe nje
ukuletha into ekhoza udlame komunye umuntu into engahambiselani nathi. I have not disobeyed the law. Umuntu ukuphethe umthetho. Umuntu ulawulwa umthetho. Umthetho owokuqondisa thina ukuthi sibe lento ekumele ukuthi sibe iyona. Umthetho ubekwe for a reason ukuthi ukukhalime uhambe ngendlela ekuyiyona. So ukuphambana nomthetho into esasingahambiselani nayo. Sasilawulwa umthetho. Right? Number 25. I have not told lies. Ukukamba amanga nje, ukhuluma inkohliso. Ngoba ngisho ngathi uyakhuluma amanga, khona ekutshelayo ngaphansi ukuthi no. Ungakwenzi lokho. Ukukhuluma amanga. I have not told lies. I have not carried away food. Angazi ngikuthiwa I have not carried away food noma le eyenziwa omama kakhulu angikaze ngabona amadoda mekunemicimbi baphatha oplastic bese beyafaka phakathi koplastic bahambe nako ukudla ukuthi kusuke kusayona yini la nakho kuyashiwo I have not carried away food. I have not cursed nale ukuqaleke siyavela futhi again I have not polluted myself. Ijolileke futhi le yokupollute. Oh, number 28. I have not polluted myself. Ukuzingcolisa ke ziningi izinto ongayingcolisa ngazo. Ngaphandle kuwena nje emzimbeni kuzoba internally mhlawumbe izinto ozidlayo ezingcolisayo. For example, enye yazo nje ingulube iyangcolisa. There's a reason why because ingulube ingcolile ayetshisi kuningi nje ekudlayo. Ingulube iyakwazi ukudla ingane yayo bese yona uyafika uzoyidla kanti ayetshisile kanti usuyayingcolisa. Nokuyingcolisa spiritually yabo for example umuntu wesilisa mhlawumbe uthi uzohamba yabo ungayiphathi kahle kanti usuzohamba yabo uyingcolisa ngendlela ongayiqondi mhlawumbe bayazika abanye kodwa nje ukuyingcolisa kuvela ngendlela ezahlukahlukene spiritually ngaphandle and internally as well ngento efana ngomlomo. Right? Siqhubekele phambili. Number 29. I have not committed adultery. Ukwenza izinto engafanele ze-adultery, especially ngendlela e-wrong noma ngendlela enga-authoriziwe. Right? I have not made anyone cry. Ukukhalisa umuntu nje kwangayona into yethu. Ukukhalisa umuntu nje kwangayona into yethu, especially for into e-wrong from your side kwangayona into yethu. I have not felt sorrow without a reason. Right? Siqhubekele phambili. I have not assaulted anyone. Ukushaya umuntu nje mana umgaqaza nje out of nowhere akuyona into yethu leyo. I have not worked evil. Ukusebenza ngobumnyama noma ngokuhambiselana nobumnyama kwangayona into yethu. I have not used evil thoughts, words or deeds. Again, into ehambiselana nobumnyama noma nje nokungalungi kwangayona into yethu, especially amagama as well noma ukwenza. I have not polluted the water. Sikhuletheni kuthiwa ungachameli emanzini. Hlonipha amanzi. Ungawadunga amanzi. Ungcolisa amanzi nje bekuyicala. Siqhubekele phambili. I have not spoken angry or arrogantly. Ukukhuluma ngokudinwa noma ngentukuthelo noma ngempakamo akusiyona into yethu kwangayona into yethu leyo. I have not falsely accused anyone. Ukuqambela nje umuntu amanga ngento engekho oyazi kahle ukuthi ayikho kwangayona into yethu leyo. Number 38. I have not placed myself on a pedestal pedestal. Ngiyacabanga ukuthi kusawukuyiphakamisa lokho pedestal. Right? I have not been an eavesdropper. Ngicabanga ukuthi ukuthanda indaba lokho kwangayona into yethu. I am not deceitful. Angiyena umkhohlisi. And I have not stolen anyone's land. Ukudla nje umngcele womuntu izinto ezivamise ukubangwa kakhulu kulezi izinto ezayivamise ukubangwa kakhulu uthi hayi usungena emnceleni wami. No. Wawungawuntshontshe umhlaba womuntu noma wawungawudli ngobuqili umhlaba omunye umuntu. Izinto lezi
ezazikuconnecta nemvelo zikugcine futhi u-divine as umuntu njengoba sonke sabantu aba-divine, right? Sibuyele khona. Okay, so into engenzile babuduma mhlawumbe ngazi noma ngiyiveze mhlawumbe khona ukuphawula ozofisa ukuthi ube nakho lapho but ngiqhubekele ngayifunda ngaze ngawufika ekugcineni kwayo yo 42. Ngiyabonga kakhulu mfethu nokuthi ungilokhuze ungifundele imithetho lena wayifunda nje yonke ngoba vele sewuyifundileke. So leya mithetho leyana yonke kwakuyiyona mithetho eyayisisekelo esempilo ukuthi impilo ihamba kanjani, impilo iyini, uyingcwelisa kanjani. Kunomthetho lapha engiwuthandile lo uthi angimthathanga unkosikazi womunye umuntu, la uthinta kakhulu nje ama relationship. Siyayazi thina lana eAfrika loyo nto la kwaZulu umuntu nje oseganiwe wayihlonishwa kabi kaZulu, into esiyaziyo leyo. Ngithande futhi naleya ndawana leyana ethini angizange ngize ngiwangcolisa amanzi. Seya lapho ke ekuthenini thina imvelo sasiyibuka njengento ebaluleke kakhulu. Amanzi sasikade singawangcolisi thina ngoba amanzi ayinto ebaluleke kakhulu kuthina, ngoba emanzini kunezidalwa eziphilayo khona, kunofishi, kunenambuzane ezikhona, so kunezilwane eziningi. Umdali izilwane naye uzibona njengempilo njenganani, njengoba sengishilo umthetho wendalo ukuthi siyafana sonke. Uma ungcolisa amanzi okusho ukuthi uthwalisa kanzima ini, uthwalisa kanzima izilwane lezi ezinye manje ngeke ikwazi ekuthenini ziphile, yabo. So amanzi besiwahlonipha thina ngale kokuthi amanzi sasiwaphuza, kodwa kwakunezathi ezinye ezideep ekuthenini kungani kwakufanele ukuthi sihloniphe amanzi. Ngoba imfula yonke nibonayo, indawo zonke nibonayo, kunesidalwa esiyingamele. Yingakho makufanele kuhanjwe kuyohlanjululwa abantu, bayakwenza abantu besintu eyoni, abantu besintu bayakwenza futhi nabo baye emfuleni beyohlambuluka. Basuke beyoxhumana nobani? Basuke beyoxhumana nesidalwa sokuhlambulula esibizwa ngokuthiwa unomhoyi. Isona esihlambulula imphefumulo yabantu, kuthiwa unomhoyi. So amanzi thina aphethe idalwa ejule kakhulu, yabo. So ingakho ke thina sakufanele senze njani? Amanzi sasingawangcolisi. Ungcolisa amanzi kuyicala sizwe sakithi kakhulu. Ngiyakhumbula njena ngiyaye ngixoxe njalo lesehlo sami, ungcolisa amanzi nemvelo. Ngicabanga ukuthi futhi kukhona la ilo ekhulume kakhulu ngokungcolisa ilento futhi umhlaba ukuthi awungcoliswa. Ngathi mangilele ebusuku mina njoba ngike ngakuveza lo ukuthi kuke kwaphakama imimoya eminingi ehlukahlukene kumina. Wabuye kwaphakama futhi umoya ngisengizokha phezulu njena owangitshena lento yokungcolisa amanzi. Ngazibona nje ngisengathi ngisendaweni elaphayana engathi ugwadule. Ngeke ngize ngisho ukuthi iseKhemet ngoba kwakuyindawo eyayugwadule. Ngibona engathi ngibona iQueen njengoba usukubona lezi ihlalo lezi esuke kuhleli khona ama kings la usukubona la eKhemet, kodwa kwakuhleli iQueen. Le Queen lena ngangaboni ke ngalesikhathi ngikhuluma na ukuthi ngangikade ngikhuluma nani. Le Queen nje igqokile kahle ingubo yayo enhle. Uma le Queen lena ngivenzelwa ngibulelwa ngizibona sengathi ngile ndawo lena engathi ngila eceleni kwayo, ngikhothemba la eceleni kwayo, uyabo. Bese siyangibingelela kahle, hayi ngivume. Uma ngivuma seyingitshena into eyangithusa sizwe sakithi, ngoba ngeke ngasho ngathi ngike nami ngaphila ngendlela ebengiphila ngakhona, then ngase segcina sengifundiswa izinto eziningi ngokwasemoyeni. Benginomqondo ke mina wokuthini ukuthi ngiyaye ngifela amathe isinomi kanjani, ngiyadla ngitshinga iphepha isinomi kanjani, uyabo. Usakhula nje umuntu ukhule engayinaki indaba yokuthi iphepha kufanele uqoqe, yabo. Yonke lonto besingayinaki ukufela amathe, into obungazi ukuthi kanti ukufela amathe kuyicala. Ngangazi ukuthi ukufela amathe kuyicala mina,
kodwa yathi mayilokhuza mayingitshena ikhuluma nami yangitshena ukuthi wonke lamathe lawa ebengikade ngiwafela lemhlabeni ngoba yaphenduka yayisingivezela ngawabona amathe amaningi amashanda la ngemuva yayisithi amathami kusho lo muntu lona oyiqueen oyidark nje usethi lamathe engangihlezi ngiwafela la emhlabathini ngangafeli umhlabathi ngangikade ngifela yena ingithuse lento hayibo ngifela yena kanjani ingithuse nje ngingabe nakuyiqonda lento hayi bese seyangitshena ukuthi no zonke izinto enzenzayo lemhlabeni ufela amathe utshinga phansi amaphepha usukushaya mina ingithuseke lento lena kakhulu agcinanga lapho wangifundisa nanokulokhuza nanokuchitha amanzi wangiyala nangakho futhi wathi uma uchitha amanzi kufanele ekuthenini ngikhothame ngingawachithi isinomi kanjani ngoba uma ngizothatha amanzi ngivele ngiwaqulele ngiwachithi isinomi kanjani kusuke kufana nokuthi ngidelela yena ngithela yena so zezinto angifundisa izinto eziningi ngoba wangitshena izinto eziningi wangitshena nangalabantu laba abamba ilento lena imithi bese beyacupha lana uthola ukuthi bacupha ilento imvelo wathi bonke labo bantu mabehamba emhlabeni imvelo iyabaphika umuntu ofela amathe phansi umuntu ocupha imvelo thola ukuthi ufaka amakhandlela ufaka inaliti uyaganga ngemvelo labo bantu labo wangitshena nje izinto eziningi ayengifundisa zona ngempilo nangomhlaba wathi yonke into la emhlabeni iyaphila kusho yena hawu ingidide lento ngoba waze wangivezela nanaye wathi uyangibona ukuthi mina ngimuhle kanjani wase sekukhomba futhi nalento lena kwangathi ngiboniswa amanzi nakhona futhi washo wathi nawo amanzi ayaphila njenganami ungibona ngimuhle kanjena nawo amanzi anje uma uthatha into uyitshinge emanzini usuke ungatshingi ungaphose emanzini usuke uyiphosa kumina ingithuse kakhulu lenkulumo so kuningi ayengitshena kona ayengiluleka ngakho so kodwa engizama ukuyakona ukuthi ukufakazela lo wamthetho wemvelo othi amanzi ungawangcolisi abantu abangcolisa amanzi abangcolisa imvelo bonke abantu bayaboshwa imvelo mabehamba iyabaphika bese sekuzoba abantu abashaya inyoka kwake kwaphakama futhi inyoka kumina omunye umoya futhi owafika waphakama uma sengulandela lo moya kwase sekuvele ukuthi okhokho bami basendulo ababeshaya inyoka beyigaya benza ihlungu bebulala inyoka nabo futhi baye baphakama bangikhalela nabo bevela ngenyoka bathi bayacela ukuthi ngibacelela intethelelo ngoba bona bahamba emhlabeni benze imithi ngenyoka imvelo ibaphikile ngoba babulala inyoka benza imithi emibi nabo bonke kukhona lento ethi into umfowethu uyekati ukuthi wakwabonakala umuntu enqome indlebe ikati eyokwenza umuthi bonke labantu ababulala imvelo abanye babulala abadlwana abancane bonke labantu abenza yonke leyo nto bayaboshwa imvelo umthetho wemvelo awuvumi ukuthi bekwenze lokho wonke umuntu owayenza njalo kwangiphoqa ukuthi ngihambe ngiyobathethela amacala ngibanikelele ngibacelela intethelelo ngibacelele ukuthi ngicela ukuthi bekhululeke la bekhona bonze iphutha bashaya inyoka so yonke into oyenzayo lemhlabeni ngale ufika uyifica njengoba injalo into oyenza lemhlabeni ngale uyifica njengoba injalo kukhona la ekhulunywe khona umthetho okhulume ngekhama ukuthi into oyenzayo usukufana ukuthi usukuzenzela wena so yonke into oyenza uma wenza into enhle la emhlabeni uthola ithele ezinhle uma wenza into embi la emhlabeni ngalena ufika uboshwe ngoba even noma uhlukumeza omunye umuntu mhlawumbe umakhelwane wakho noma isemsebenzini umphatha kabi omunye umuntu wena umphathi kahle uma usuhambile emhlabeni wonke lawo macala kwakho ayakuvukela ngale uma kuukuthi wena la emhlabeni akuvukelanga ngoba abanye baba nenhlanhla izinto zibavukela besale emhlabeni bekhona ekuthenini bekwazi ekuthenini beyilungise yabo so lethi izinto zibashaya emhlabeni uthola umuntu ozobulala umuntu zibe zinhle izinto zakhe lemhlabeni kodwa mayisehambile ngale kwethuna yonke loyo nto iyavuka njengoba injalo imvelo izinto zenza lemhlabeni iyayisave iyayibeka
kahle kahle mangase kuthiwe ngitshena abantu mina imfihlo ukuthi yonke lento esilokhu siyikhohlisa ngayo siyitshena ukuthi kunento esiyenze ebumnyameni kunento oyigangayo awubonwa umuntu uyayikhohlisa. Yabona thina sifana njengabantu abase stage. Uyubone makukhona abantu behlele stage bedansa kukhona ababukayo. Sifana nabantu abanjalo ke thina ngoba sike kulomhlaba wethu sifana njengabantu abase stage. Zonke idalo ezake zaphila zakini imoya yake yaphila kini iyakubuka nje njengoba nawe usukubuka intuthwane yabo mabuka intuthwane uyibuka zonke intuthwane ubuke la nabo abanjalo ke basibuka nje njengoba suke sihamba thina njengoba usukubona intuthwane okusho ukuthi yonke lento ohlezi uyenza uyitshena ucashile usukubukwa nje ngoba umuntu ugadwa kahle kahle isisekelo sakhe su 8 mase thiwa sijule ngomuntu ukugadeka kwakhe and futhi lezo idalwa lezo zisuke ihamba nawe zikubhekile zisuke zihamba ngale celeni yonke lento lokhu uyenza uyitshena ubona umuntu eceleni kwakho wena kunedala ezikuphasile esigadini yabo so kuningi esiyake sikhohlise ngako sabantu thina ngoba sila emhlabeni ngokungazi ukujula komhlaba nempilo sitshena ukuthi hayi kunento esingayenze ebumnyameni ayikho into ongayenze ebumnyameni yonke into oyenza uyabukwa nje mase uhamba uyafika ubuzwe ngaloyo nto yabo ngoba vele sifana njengabantu abase stage siyayibukelwa nje yonke into oyenza uyayibuka noma ngabe wenzani wenza into enhle wenza intembi uyayilokhuza usukubukwa. So indaba yemvelo sizwe sakithi nokuphila ijulile kakhulu akuyona lento esicabanga ukuthi iyona nempilo ayisiyilento esicabanga ekuthenini thina iyona ngoba even nangendlela oyiphethe ngayo ogqoka ngayo uyabukwa nje ngale kwethu uma uhambile ufike futhi uboshelwe loyo ukugqoka kwakho kuhamba ibanga elide ngokwakamoya ikakhulukazi umuntu wesifazane. Ngiyafisa ukubathayimisa abantu besifazane sengeke ngikhulume kakhulu lento kuthiwa hayi nakho ke vele ninjena hayi umuntu ufuna naka indaba zakhe abantu abangazange behloniphe ukugqoka ngendlela efanele ngale kwethuna bayaboshwa labo bantu ngale nkathi ugqoke izinto owazi kahle na ukuthi akufanele ukuthi uyigqoke umuntu uphila nezidalwa kunezidalwa eziphila kuthina ngaphakathi imoya isebenza kanje ngizolinganisa njengokwenza umsebenzi uma wenza umsebenzi lapha yana akekho umuntu ofikayo ezodla kungani ingoba basaphila physical baphila emoyeni kuzokwenzakalani bona badla ngephunga ori bese bedla ngawe ngoba bawumoya at the same time baphila kwi-DNA yakho ngaphakathi. Yabona nje wena izizukulwane sonke sakini siphila la kwi-DNA yakho sikuwena ngaphakathi into oyigqokayo azi ukuthi awuyigqokeli wena ugqokela nabo awuyimagine makuthiwa ugqoke ngendlela engafanele lezazalukwazi zonke ezihamba emhlabeni zingcwelisile zigqoka kahle zonke lezazalukwazi ezihleli kuwena uwena oyigqokisa lento leni oyigqokise zona ngakho ngiyabaluleka abantu bakithi ukuthi lento yakamoya ihamba ibanga elide kakhulu akuthina laba kuphila abantu abanzima kakhulu la kuthina emagazini wethu ngaphakathi labantu ba umoya at the same time baphila kuthina kwi-DNA yethu ngaphakathi ingakho mawenza umsebenzi bedla ngephunga bese udle nawe ngale nkathi udla kusuke kudla bona ngale nkathi ugqoka into kusuke kwenzakalani usuke kufana nokuthi usukugqokise bona uma kukuthi wena ugqoka into wrong ngesikhathi esirong uma uhamba emhlabeni ufika uboshwe ngale uthuke zonke lezi zalukwazi esuke zingibethe umuntu wesifazane ngakho ngiyabanxusa abantu asebefuna ukuvuka nasebefuna ukubuyela eqinisweni nakwimvelo beyilungise leyo kugqoka begqoke ngendlela efanele abazenzeli bona bazenzela ini bazenzela ukuthi umphefumulo wabo mase behambile ukwazi ukuthola inkululeko ngale ngoba if ungakwenzanga lokuzothatha isystem yasemhlabeni eyafika yonke le system eyafika lemhlabeni yayizodukisa abantu abamnyama ibahlukanisa nemvelo indlela esigqoka ngayo thina singabantu abantsundu access yiyo ikakhulukazi kulaba besimame bayazi angifuni ukugxila kakhulu lapho access yafika nabacindezeli abantu ababeyisitha sethu abantu ababesisusa kwimvelo basibulele bese ngiyadlula futhi ngizochaza ngeumuntu nemvelo la ngikuyena ngizothayimisa futhi abantu osisi futhi kakhulu inwele lezi ezixhunywayo ezibizwa ngokuthiwa ihuman hair lezi inwele lezi azikho emthethweni ngokwendalo
abantu abafaka lezi inwele bayaboshwa uma behamba ngomhla uphela. Kukephi ubungozi balezi inwele? Ubungozi balezi inwele sizwe sakithi, thina sidonsa nge-energy eqhamuke elangeni. Njengoba sengichazile ngathi inwele zethu ziyi-aerial exhumanisa nomkhathi, exhumanisa nemvelo. Kune-energy esilanda laphayana elangeni esiphila ngayo, okumveli kuqala, ilanga. Uma kuwukuthi wena inwele zakho uzilokhuzile, uzimbozile nge-human hair, okusho ukuthi wena uzikhatha wena kumveli kuqala ukuba bethu kwi-universe. Ngoba le energy lena awukwazi ukuthi uyithole, awukwazi ukuthi uconnecte wena nelanga. Imbozwe yini? Imbozwe lezi inwele oyixhumile. Unwele nga one by one linembobo elikwazi ukudonsa i-energy eqhamuka kwimvelo okubaba wethu ngoba ubaba wethu uyimvelo. Once waqala wena inwele wayimboza nge-human hair, already lapho wena usuyikhathile kwi-universe. Ngibuye ngize insizweni futhi singagxili kubantu besifazane kuphela. Uma uyinsizwa, uma ikhanda ungaligundile noma uligundile akufani. Uma kuwukuthi ikhanda awuligundile, le energy lena uyakwazi ekuthenini wena uxhumane nomkhathi. Uma kuwukuthi ugundile awuyitholi le energy, icala futhi ngokomyalo wemvelo. Kodwa if ukuthi inwele uyishiyile, uyakwazi ukuthi uconnecte nemvelo. Khumbula ukuthi ngize ngalinganisa eqaleni ngathi uma uhamba endaweni enomoya omubi, kuyake kushwaxe inwele. Uma usuku unenwele bese sewuyajika uyabaleka. Why ubaleka? Ingoba uthanyiswe imvelo ngokushwaqa kwani, ngokushwaqa kweinwele. So inwele ibaluleke kakhulu. Uma kuwukuthi awunazi inwele, okusho ukuthi imvelo ayikwazi wena ukukuthayimisa. Angani uyabo, imvelo uzikhathe wena ne-universe. Yingakho eAfrika ikhanda lalingagundwa. Ukugunda kwekhanda eAfrika kwafika nabelungu besidukisa bezosusa kwimvelo. Basifundisa ukuthi kufanele sigunda amakhanda. Abantu baseJamaica babebulawa belungu befoswa ngenkani kuthiwa bagunde. Kwakuba impoqo, kuyiforce ukuthi umuntu fayaguqe. Babeyazi abantu abayenza abelungu, babe-understand ukuhlobana komuntu nemvelo. Babesusa abantu kubaba wabo okumveli kuqala, i-energy eqhamuka emkhathini. So ukugunda ikhanda ngokwemvelo, ngokosiko lwemvelo lethu lase-Afrika kuyichilo phambi kaMdali. Ukugunda nje ikhanda akuhlangani nombuso wokukhanya opositive, kuhlangana nombuso wobumnyama. Ngikusho lokho noma ngazo ukuthi vele abantu abaningi abanye ngeke baze beyibone leyo nto. Kungani ngithi kuhlangana nombuso wobumnyama? Yingoba lo muntu okuthiwa uLave, khona umbaba wakwayichaza kanje, wathi lo muntu okuthiwa uLave lo waqala inkolo yeSatanism ngenkathi ecula musician ecula, wayenenwele ezinde, wanqede wathatha isifungo senkolo yeSatanism wagunda ikhanda, waze washona egunda ikhanda. Lokho kuyakuvezela ukuthi ukugunda ikhanda uqhamuka embusweni wobumnyama, ukushiya inwele uqhamuka embusweni wokukhanya. Yingakho nezithombe abafika nazo abelungu ngeke uze umthole umuntu ogunda ikhanda, kodwa abafundisa abantu bakithi bona ukuthi abagunda amakhanda. Umuntu ongaligundile ikhanda uyidemoni. Kodwa izithombe zonke abayiphethe kuvela abantu abanezihluthu. OMose baba abamhlophe banezihluthu, oJesu baba abamhlophe banezihluthu. Yabo, kodwa bafundisa abantu bakithi ukuthi abantu abagunda amakhanda, baphambanisa abantu bakithi nemvelo. Imvelo yase-Afrika yayingasho ukuthi asigunda ikhanda, akukho emthethweni asiligundi ikhanda. Kwakugundwa kuphela uma kushoniwe bese kuhlanganisa inwele kuthiwa inwele olude ngoba kushoniwe phela. So njengoba ubona kunezifo ezingaka emhlabeni, ngokwemvelo yethu yazo ukuthi thina ukugunda ikhanda kukuzila, kurepresent ukuzila kuthina. Okusho ukuthi ubona hanjwa kanje emhlabeni, fanele sibhasobhe ukuthi ezinye zezinto zisenzela thina, ngoba ngokwemvelo yethu thina sazo ukuthi ukugunda ikhanda kurepresent isinyama makushoniwe. Imvelo yazi kanjalo ngokomthetho wendalo. Thina hlezi sigundile noma singashonile, okusho ukuthi thina sihamba sirepresentani isinyama, kodwa sazi. So lento yokugunda ikhanda ihamba ibanga elide, mangase sitwehlana wephansi siyakuchazela yona. Ijulile kakhulu, ithinta umthetho wemvelo. Womunye ke wemthetho wemvelo ungaligunda ikhanda.
Ngibuye futhi ngichaze ngani ngicabanga ukuthi baphendulekile ngithathe inhlangothi zombili ngalesiliseni kobaba nomama angazi noma unwele nonwele olulodwa linembobo. Unwele nonwele luyaphefumula. Okusho ukuthi kuba khona konwele ekhanda lakho umdali wayazi into ayenzayo. Uma kuukuthi wena uthatha inwele wayishisa, okusho ukuthi lembobo ela ikhanda kuwena iyavaleka. Still nalapho futhi usuke usaphambene nomthetho wemvelo. So ngizama ukuthi ngikuphendule ngoba baningi abakasho bethi hayi mina ngiyayilokhuza ngiyayishisa ngiyayida still uphambene nomthetho wemvelo. Inwele umdali wayedalelwe ukuthi zibe njengalento akudale uyiyona. Wayazi ukuthi yena uwenzelani ukuthi why ekubeke wakunikeza lezi inwele. Inwele zethu ziyi-real thina ezixhumanisa nomkhathi nemvelo. Bese sekuzoba futhi inyawo la ngaphansi. Sike sakhuluma izolo ngama chakras. Kahle makuthiwa sikhuluma ngama chakras, ngama energy aphile emzimbeni wethu. Awekho njengoba kade siwachaza izolo. Maningi kakhulu sizwe sakithi. Masikakubalela wona ngashona ilanga. Umzimba womuntu wonke ucontrol ama energy. Ezandleni kunama energy akhona. Ekufanele mase sewukhulile uwazi ukuthi kufanele uwa-activate kanjani. Ngaphansi kwenyawo kunama chakras, ama energy akhona operateayo, sinama chakras ngaphansi kwenyawo nasezandleni. Okufanele uwazi ukuthi enzani, aconnecta kanjani nemvelo. Lana ke ngaphansi kwenyawo thina abantu asivumelekile ukuhlezi sifaka isicathulo. Nawe futhi uma kwenye inkathi usegcekeni thatha isicathulo usibeke lapha bese uhamba ngenyawo uthinte umhlabathi. Ngale nkathi uthinta umhlabathi usuke ucharger ingaphakathi lakho. Kune energy eqhamuka lapha yana emhlabathini enyukela njalo makhona utshani kutshani. Ngenkathi uthinta utshani uthinta umhlabathi uyakwazi ekutheni lo energy leyo ingene kuwena, ingena ngemkenke la engaphansi kwenyawo kunezinto engathi zimkenke. Yebo ingena ngale yomkenke leyo ihamba njalo iziyophuma ngeinwele lo energy bese ixhumanisa nani, ixhumanisa nomkhathi. Njengoba isisekelo somuntu usu2 masculine and feminine. Sithe yini ifeminine umuntu wesifazane okuamanzi umhlaba uma wethu umuntu wesifazane. Yingakho sisilima uyasondla uma wethu umhlaba kuthiwa umama ugaya umhlaba uyaphila umhlabathi njengoba ngeke ngachaza ngathi imvelo iyaphila. So uma uhamba ngenyawo usuke lapho uconnecta noma wethu la energy yanyuka njalo bese idlula njalo ngeinwele uyoconnecta nani nobaba wethu okuyi masculine energy okuyilanga luubaba wethu kuthiwa i masculine energy ngalolu limi. So kubalekile ukuthi uxhumane nalama energy wo2 okusho ukuthi ukuhamba ngenyawo ushiya inwele ukhiye womuntu loyo uxhumana nomhlabathi ubuye uyoxhumana nomkhathi. Ibalance ke yemvelo leyo. So kuyasiphoqa lokho uma kuukuthi sesibuyele eqinisweni. So bengifuna ukukuveza lokho ekuthenini imvelo iyaphila. So ngicine ngixoxa istory sami or isehle sangehlela. So ngifundisiwe ke ngazo zonke lezo zinto lezo. Ngento eziningi ezithintani ezithinta imvelo nezithinta umhlaba njengoba sengichaze ngamanzi. Amanzi ayaphila. Kuneyidalwa lapha oma wethu omama unomhoyi. Uma kwangcolisa ushaya yena. Nomhlabathi futhi ngokunjalo. Uma wenza into engcolile uganga ngawo ulimaza abani? Ulimaza uma wethu okumhlaba kuthiwa umama gayi. Wangitshena ke wangifundisa umama wangitshena yonke lezi zinto zemvelo ukuthi kufanele ngenze njani, imvelo ngihlonipha kanjani, wangiluleka. Wangixaka mayise sihamba ke ngoba ngangingaboni ukuthi ngikhuluma ngani. Ngangitshela ukuthi mina ngikhuluma nomuntu. Wathi mehamba nje ngambona evithika ephenduka eba njengoba usukubona ilento idust. Isihlalo sakhe ehleli kusona naye wavithika waphenduka idust.
kwangathi kuqhamuka isiphepho safike samthatha then sase simfaka ngaphansi kwelento lena komhlaba samfaka emhlabathini. The mangiphaphama ngabona ukuthi yo bengibhulelwa into ejule kakhulu. So imvelo yonke iyaphila, amanzi ayaphila, umhlaba uyaphila, yonke into la emhlabeni iyaphila, ayikho into engaphili njengoba umthetho wendalo kade siufunda ubusho ukuthi yonke into la emhlabeni iyaphila. Angazi noma ngidlule noma kunembuzo sengicabanga ukuthi sengikhavile lokhu kwemvelo. Kukhona okusalayo kodwa awulokhu awuthatha imibuzo mabe khona khona ongizokusala ukuthinta inzondo into engambulelwa yona ngenzondo ukuthi inzondo isilimaza kangakanani. Okay. Kulungile ake ngiqale ngokucheck imibuzo ngoba nami ngizofisa ukucomment but before ngicomment ake ngidedele imibuzo. Ngicela ukubuza mhlawumbe endlini ukuthi ukhona onombuzo after inkulumo yethu ngoba singena emthethweni esisekelayo ukuthi siconnecte nemvelo njengamanje bese sikhuluma ngokuconnecta nemvelo. Okay, ngiyasibona isandla athi ngibo. Okay, ubaba Ntombela the floor is yours baba. Angibingelele ngandza kwethu ngibingelele cha noma ngenambuzo otheni wengandza kwethu ngibona ukuthi imibuzo ebikhona la miningi angeke iphenduleke yonke njengalena yokuhlaba nje asakafiki kuyo. Ngibona mhlawumbe kodwa uthuba khona esinye isigaba ke lapho soqeda ngoba nami bengifuna leyo kuhlaba ukuthi umuntu ayizwe ngoba izinto eziningi mabe sixhumana nezidalwa zakithi sike sihlabe. Kodwa ke futhi lokho mhlawumbe bengithi kuzophinda kucaciseleke lapha igatsho okuningi okusakhulumekayo kuyasembulela ipage elisha kodwa nje bokuje ngeke sifinyelele yonke lembuzo ebuziwe ngandza kwethu. Ilezi ndaba zinohlonza kakhulu isikhathi siyanqaba futhi ubaba uDuma uke washona network lapho wagcina enqamukile. Engicabanga ukuthi okunye futhi eningilaphe kukho le yamthetho befundwa leyo 12 nale ewu20 ewu42. Ngijabulile manje nizoyishintsha inibhale ngesizulu ngoba sayifisa ibhalo nangokwesintu. Ngiyabonga. Okay, hayi sabonga kakhulu baba Ntombela sabonga kakhulu. Yako na ya ijulile indaba yemvelo ngoba sesakumbuzo number 1 futhi nakhona ngeke sujombe ngale ukuthi sikhave yonke ingqikithi yawo umbuzo. Kumele ukuthi sikhave wonke ama angles ukuze uphenduleke ngokuphelele. Sabonga kakhulu. Sizolokhu sicathula nje nayo. Ngicela ukucheck ukuthi ukhona mhlawumbe omunye ongase abe nombuzo noma ne-comment. Athi sibo khona ophakamisayo. Yes Mr. Dlamini, the floor is yours baba. Ngibonge ithuba. Bengizofisa ukukhomenta kule ngxenye yemthetho. Ya kule ngikathi sifunde lemthetho le ewu42. Ngibonile oyifike kube u42 kanye nale ewu10. So ngiyabona ukuthi vele lemthetho ngathini ikuthina ngaphakathi ngenxa ukuthi uma kuwukuthi wenza into embi khona into ekutshelayo vele ngaphakathi ukuthi lento le engiyenzayo ayilungile yona. Bese kube ukuthi ke abanye ngathini mase kube ukuthi abanye abantu angazi uma sokusebenza into embi akusekho lokho okuvukayo ukubona ukuthi khona okubatshelayo ngendlela izinto sengakhona but ke lemthetho enye nje yayo ithina ngaphakathi. Ya ngifisa nje ukuveza lokho nje yabo. Yes, sabonga kakhulu Mr. Dlamini. Kunjalo impela imithetho le kumele ukuthi silawule, siphile ngayo, sipractice up until iphile kuthina ngaphakathi, sidlinze ngayo ebusuku nemini. Kunjalo impela. Sabonga kakhulu Mr. Dlamini. Ngicela ukuthatha lethuba khona isadle ngisibonayo. Yes, Mam Onele, the floor is yours ma. The floor is yours. Okay. Sanibona. Yebo, Mam Gladys. Yes.
Bengifuna ukuphawula la kumthetho. Uma kusadalwa yonke into umthetho size nawo ngaphansi komthunzi welanga. Only just that le mithetho ekhona ebhaliwe iyasikhumbuza ukuthi fanele senzeni singayenzini. Ngithanda ukuphawula lapho ukuthi abantu bazazi ukuthi umthetho wona into esidalwe nayo. Only just that le ebhaliwe ukukhumbuzana phela. Amen. Okay, amen. Sabonga kakhulu ma, sabonga kakhulu. Impela kunjalo impela. Kunjalo impela. Yes, ngibona isandla kumama Onele as well. Ngizocela nje ma ungipressele i-icon yosibili. Kufike kube i-icon le ngathi pink bese kuzoba yile icon engathi ukusenda voice note. Mufisa ukukhuluma nje manje ngicela ungipressela yona uzobe usuyazwakala ke nakuthina. Nazo ke ma. Molweni ulisela nami. Ebeklasini ndinombuzo kodwa ngizambisela umfota Dumba. Ngoba ngixesha bethe ndifuna ukubuza le. Kaloku ndimthanda ngoku andiyazi kahle lento ba kucofu aphi kuthiweni. Ndicela umbusela umbuzo ndikhe kwabakho umbuzo wokuba lo mbuzo ngowonto yokuba umuntu njengoba kusithiwa uphume emanzini adalwa emanzini umuntu. Ingaba ke ngoku ucansi oluthina lenziwa ngoku kwexesha khoyo okukuba umuntu avele ngalo. Ingaba sisono na? Ngoba ndikhe khona omunye utata bekhe wandifundisa esithi umuntu unetyala ngendlela enza ngayo umuntu. Yayikhona indlela kudala mandulo umdali owayesenza ngayo okukuba kuvele umuntu. Njengoba ngoku nathi xa kuthiwa umuntu uzalwa enetyala okanye wakhelwe esonweni. Ingaba na indlela yocansi le ngoku umbuzo wami uthi tata lesi kuyisenza ngayo ngoku ukwenzela uba sikwazi uzala ingaba nasisono na? Andazi ukuthi tata uDumuza ndiva kakuhle nombuzo wami. Okay. Sabonga kakhulu. Athi sibo njengamanje siku9 o'clock babuduma. Ngiyabona nginingi nawo nombuzo uyavela. Angazi noma mhlambe sizokwazi ukuthi kaphu kona noma kuzomela uhlelele kahle nawo ukuthi uhlahlele kahle. Ngicela ukuzwa nje babuduma lapho ngombuzo nje lokugcina. Ngoba isakhona eminye imibuzo ngocela ukuthi siubhale phansi ukuze sokwazi ukuthi siqhubeke. Ngoba sobhala phansi mase sesilandela sesibuya futhi sobe sesiqala ngawo sesiya ngokulandelana nje kanjalo. Singabe ukuthi sizoyithatha siqale ngomusha sishiyele esimdala. Bengibona ukuthi asincenge kule mdala. Ngizocela ukuthi umbuzo ngubhale phansi because I think vele kuzoba umbuzo odinga ukuthi siuhlahlele kahle singawuphuthumi sesukhela phezulu ngenxa yesikhathi njengoba seku9 o'clock njengamanje. Mhlawumbe nje ngifisa uku-add nje nami okuncanyana ma umbuzo ngubhale phansi sizo-add naleminye imibuzo nawo uzolandela nje leminye imibuzo ngoba I think udinga i-explanation ezonaba icacise nje kahle sizophendula nje ma ngicela ukuqinisekisa lokho. So just ukuvala nje walisala ndubabuduma ukhulume nangokuthi kubalekile ukuthi sihambe ngeenyawo siconnecta nenhlabathi akhuluma nangendaba yezinwele ukuthi siconnecta nomkhathi. Enye indlela futhi ebalekile ukuconnecta nemvelo ukudla okuphuma kwimvelo. Right? Ukudla okuphuma kwimvelo. That is why nababi bathi bafika bayiphambanisa into esidlayo ngoba into engahlangani nemvelo njengoba sikhona ukudla okuprocessiwe kusaqhubeka nje futhi kuyanyukela. Ziningi izinto esidlayo kodwa uthola ukuthi akusazona lezi ezemvelo. That's why sinezifo ezingaka. That's why futhi even ngisho neso lethu lamoya liphazamiseka
konke lokho kubuye kudalwe nayizinto esiyidlayo. So nakho ukudla okuphuma kwimvelo kuyakwenza ukuthi uconnecte nemvelo, because in the end sifuna ukuthi sibuyele kwimvelo. Okunye futhi ebengade ngithi sisazokuveza, mhlawumbe sizokuveza kwelilandelayo iklasi, ngoba umbuzo number 1 lo sakubona namanje ukuthi senze njani ukuthi sibuyele kwimvelo ukuze isisebenzele. Okunye ukuba in alignment nemvelo, ukuhambisana nemvelo. Now ngokwesikhathi thina isikhathi sesikwangasona isikhathi lesi amawashi lawo nanani sasihambisana nemvelo. The same thing goes with i-calendar. Thina i-calendar sekulona njengamanje lihambiselana nezithixo zaseRome. I-calendar sekulona njengamanje lihambiselana namakhosi aseRome. Thina i-calendar lethu lalihambiselana nemvelo. Right? Kanjani na? Yabo labo January to June or izithixo zaseRome lezo. July kuyale ko December amakhosi ako Rome leyo. Thina sasibuka imvelo ukuthi okay, number 1 mekuthiwa masingana ila khona okhokho bethu bengena emasimini besinga bebheka ukudla osekulungile ukuthi kungadliwa. Mekuthiwa Nhlolanja kwakuyisikhathi seyingcanga la khona zayisuke yikholana khona, so babehlola okhokho bethu ukuthi zingagcini sihambela ngasemasimini. Mekuthiwa Ndasa ila khona okhokho bethu babendasile, izisu zinkulu ngenxa yokuthi ukudla kwakukuningi, babendasile. Mekuthiwa Mbasa ila khona kwakubanda khona, okhokho bethu babebasa Mbasa. Mekuthiwa Nhlaba ila khona ingane zazidla khona isithelo esenhlaba esinovolo. Mekuthiwa Nhlangulana ila khona okhokho bethu babengena emasimini kuthi mase beqedile ukuvuna bese kuthiwa sesingangena ke inkomo nemfuyo zidle inhlanga, Nhlangulana. Mekuthiwa Ntulikazi ila khona kwakunomoya khona kubhenquka izintulu, uNtulikazi. Sasibuka imvelo, sasi kwi-alignment nani nemvelo. Mekuthiwa Ncwaba ila khona abantu babe nezikhumba ezinhle, ziyincwaba izikhumba zabo, ngisho izihlahla seyiqala seyikhakaza kancane seyikhipha imbali kancane. Mekuthiwa Mandulo ila khona okhokho bethu babendulula sebeqala ukubuyela emasimini, uMandulo loyo. Mekuthiwa Mfumfu ila khona lokho abakutshalile okhokho bethu kwasekuqala sekufufuzela sekumila. Ubani loyo? Umfumfu, sazi ukuthi October ke thina. Mekuthiwa Lwezi ila khona izihlahla zayikhipha amanzi alulwezi, ulwezi. Sasi kwi-alignment nemvelo. Mekuthiwa Zibandlela ila khona kwakuneyimvula kakhulu insajewe ukuthi indlela zigcina sezivaleka ngenxa yokuthi imvula ziningi, indlela igcina sivaleka. So kwase kwathiwa Zibandlela. Kuhambe kuba khona inyanga ekhona between uNtulikazi noNcwaba eyayibizwa ngokuthi uNdida. KuNdida sasenzani na? Sasibuka inyanga. Sengisho inyanga iMoon. Sasibuka iMoon ukuze sibone ukuthi sisaqondene yini nemvelo. Bafika ke ondle bekhanyilanga basiphambanisa nakho konke lokho. Salandela izithixo zabo, and lezithixo zabo nazo ziyasicontrola, because mekuthiwa February kuthiwa the month of love, nakho yithi sakujima lapha sothenga ama roses nani kube kuthiwa bani, kuthiwa bawu April iphasika, nakho sakujima sihamba sale siyaphambana semasontweni. December sihla senyuko, saba disconnected from ukuthi sibe aligned nemvelo. Enye indlela eyisibusela kwimvelo ukuthi sibe aligned nayo, sihambiselane nayo. Bengicela ukuthi ngiyibambe la for now, sesidlule kakhulu isikhathi, but ngiyacabanga ukuthi bese sikukhavile ebesifisa ukuthi sikukhave. Cha, ngiyabonga ukuthi ngikwazi ukuthi ngibe nani namhlanje. Cha, ngiyabonga, ngiyacela bonke abantu balale kahle, sihlangane futhi nangokuzayo, siphilile, siphephile. Ngiyabonga. Ngiyabingelela, ngiyabonga ukulalela nokuba nami kuleli page.
Ngiyacela ukuthi ulike, usubscribe, uklikhe nebheli. Uma uqala kakhulu njena, uma uqala kuleli page ukusizwa, sicela ukuthi ungakhohlwa ukuklikha ibheli no-subscribe. Siqhubeke silokhu sicathulisana. Uma ufuna ukuba ingxenye yohlelo lethu lokubuza umbuzo, uyakwazi ukuthi ubhukhe ube nathi ngoMsombuluko nangoLwesithathu sizobe sineklasi la khona futhi siyobe siqhubeka sicushisana ngemvelo. Kuningi okunye futhi okujulile sizokuveza. Siyacela ukuthi uma ufisa ukuba ingxenye yethu uyakwazi ukubhukha iklasi eqala ngo-7 to 9 ntambama. Ukubhukha uWhatsApp-a le namba le lapha phezulu ebhayizayo njengamanje, bese sewuyabhukha. Uthola-ke ilinki uma usubhukhile, njengoba soba neklasi Monday, ungabhukha Monday bese sewuthunyelwa ilinki. Leyo link uzongena kuyona, iyona ekuthatha nje ikufaka eklasini. Akunzima, wena uku-WhatsApp ubhukhe u-35 rand. Uyatransfer ukhokhe u-35 rand, then bese sewuthola ilinki. Leyo link iyona ezothatha ikufake phakathi kwe-Google Meeting. Bese siyakhuluma sonke, siqhubeke sicathulisane. Ngiyabonga kakhulu.